Sanibonani, ngiyalibingelela lapha elikhona indodana kaMamkandla, umfana ozalwa zintombi zodwa, inkosi yerumba. Ngiyalibingelela la elikhona. Asezwakele ama-single track wenu lonyaka ngecorona kanje, lokhu elicula ngecorona, lizivimbela ngayo icorona. Vimbani ngokwenu ngecorona yenu leyo. Thina sinesikhathi sokuthi sicule. Isikhathi manje njengoba kucorona manje sibhizi sibhalana nengoma, abanye babhizi balandelelana necorona. Ilandeleni sinibone ithoni shiyaphi. Into engifuna ukuyitsho kahle kahle, angilandanga corona, ngilande ukuthi ngizonitshela ukuthi bafowethu, uShuni wenkani erumbeni ngaqala kudala nyaka leyana edlulileyo. La engaqala khona ngisemncane. Owayethi umama mayengishayele engangishaya ngihambe ngiyogibela entabeni, ngimtshele ngengoma, ngenzela ukuthi labo makhelwane babekwazi ukuthi umama ungenzeni. La engaqala khona uShuni wenkani. Njalo akusikho ukuthi ngize nawe erumbeni. Irumba yenkani yiyo esengizoyiphusha kusukela manje. Njalo nginethemba lokuthi yimi umqali werumba yenkani emculweni wangakithi. Baningi abaculi esibazwayo abacula kamnandi. Kube nabanye nje sibezwa nje beyiculela nje insango nje, uthola nje umuntu uthi ubhemile nje. So bafethu asizameni ukucula, kuyaculwa la uzodume, kuyaculwa ngithi.